Yazi baqinisile amaphethe impilo. Kwesinye isikhathi iyakwazi ukuthi ivele ikulimaze. Bheka mina manje. Abafazi bami bobabili abazeke eceleni kwami. uMamLambo noLindiwe. Hayi ungangena Mlwazezi mnganami. Yazi nje Mlwazezi, namanje lento le sangidida umqondo, angazi ngenze njani. Kahle kahle lo muntu wesifazane lo. Yazi nje Mlwazezi, angazi ngitsini. Hayi kanti baqinisile mabethi siqiniswa izona inkinga zethu Mlwazezi. Yazi mshanami. Kahle kahle mina ngisayivostana ukuthi ngubani. Ubani kahle kahle ubulelani wakazokulu. Mina phela mshana bengaxelile entweni yokuganga mshana. Kodwa yabo manje mshana asengenozatha niqobo lwaka. Simi ukaloju zohamba nawe nomntwana. Hayi man Simi komele uhambe nokaloji. Lana ngaphandle aphephile. Aqinisile ukwaziswa wami. Kodwa yazi vele ngikhumbule ngalesikhathi lesi savuda noHleziphi lokha. Yazi ukwaziswa wami uHleziphi benguna no grade 4 wena mfethu. Kahle kahle benisupportana mfethu yabo. Manje kahle wena. Yabona ke mina ngifuna ukuyilungisa yonke lento le. Konke lokuxabana okukhona la eBhubeseni kumele kuphele manje. Yayizwa leyo nto leyo. Nazo.